Umfowethu la umelikhaya udutshuliwe. Lenja lena. Isimo sakhe sibucayi kakhulu, singalindela noma yini. Ikhaya vuka mani unenzi kanjena. Umelikhaya uzodinga i-support mase siyocima imishini. Then usho ukuthi umelikhaya uyahamba tani. Thina ngeke sikwazi ukuyicima imishini yenza noma yini. Bangakuthanda. Ambulensi ngeke sikwazi. Lalela, lalela. Kanti ukubona yonke le nto ulele la awusakwazi kuphefumula usizwa yimishini. Ngicela ukukudedela uhambe kahle Ntuli. Esibhekane nazo.